Well, God bless each and everyone on online. This is your prophet, Dr. Slindo Matthew. Shalom, shalom, shalom. So, kulokuzana okay, Mike leyo ngathi kuzoyibamba kanje iPhone ukuhlala kahle ngicela ukuyibamba kanje. So, kulokuzana broadcast yokugcina. Sikhulume ngento very deep ne very profound. Lesikhulume ngayo ibizwa ngokuthi i-prophetic culture noma i-spirit of prophecy. I-prophetic culture noma i-spirit of prophecy. So siye sakhuluma ngaleyo-ke kulokhuzana kwi-recording yokugcina uma ngabe ulandela hla ama-recordings abo. But namhlanje, okay, uma besikhuluma nge-prophetic culture noma sikhuluma nge-spirit of prophecy excuse me, uma sikhuluma nge-prophetic culture noma sikhuluma nge-spirit of prophecy, i-spirit of prophecy singenye yama-levels of the prophetic. Singenye yama-levels of the prophetic, siphinde futhi sibe ngenye yama-levels noma ama-dimensions of being a prophet. So ama-prophetic scholars uma bekhuluma nge-spirit of prophecy noma i-prophetic culture bakuthatha njenge-beginning stage of the prophetic. But namhlanje I want us sithi ukungena deep sikhulume ngaloko okubizwa ngokuthi i-gift of prophecy, ngoba sesiqathile nge-spirit of prophecy, asikhulume nge-gift of prophecy. Now, what is a gift of prophecy? A gift of prophecy i-combination yamagama angu-2. So kunegama gift, kube khona igama prophecy. Kunegama gift and then kube khona igama prophecy. So igama gift lisuka kwigama charisma and igama prophecy lisuka kwigama propheteia. Right? So igama gift lisho i-favor oyithole ungadeserve ukuyithola. Okay, let me try again. Igama gift lisuka kwigama charisma. Igama charisma lisho i-favor othole ungadeserve ukwenza njani ukuyithola. Then bese bakhona igama propheteia, which is a prophet. Igama propheteia lisho the one who speaks on behalf of one another. Liphinde futhi lisho a spokesperson of one another. Liphinde futhi lisho usomlomo. So now let's unpack leli gama elithi charisma, igama the gift. So igama gift into akishilo ngathi likhuluma nge-favor othole ungadeserve ukuyithola. So when we speak about the prophet, akekho umprofeti ongashaya isifuba athi yena highly anointed uNkulunkulu wamnikeza ube kade deserve qualify ukuba umprofeti. Each and every prophet akekho ongazishaya isifuba athi yena wayekade vele qualify ukuba umprofeti, because lento ye-prophecy into oyithola ungadeserve ukuyithola. There is nothing you can do ukuthi uqualify ukuba ngumprofeti. There is nothing you can do. Nothing, nada, nothing at all. So excuse me, njoba sithi ke manje sikhuluma ngelokhuzana ke masikhuluma ngaleli gama charisma. So igama ke charisma lisho ukuthi i-favor othola ungadeserve ukuyithola. So uzokhuluma ukuthi nomusa uhlukana igaba ezo-3. Kune-mercy, kube khona i-grace, kube khona i-favor. I-mercy, i-grace, i-favor. So manje sikhuluma nge-favor, i-favor sikhuluma ngomusa okwenyula phakathi kwabantu abaningi ukwehlukise wena wedwa noma ukuhlukanise wena wedwa ungafani nabanye abantu. So when you speak about i-prophecy uNkulunkulu uyena okucheckayo kwi-community okuyona, and then bese akwenyule wena wedwa akunikeze that anointing. Either kungayibandla azokwenyula kulona wena wedwa, noma kungangumphakathi azokuphakamisa wena wedwa, noma kungayifamily ezokuphakamisa wena wedwa. But uma besikhuluma nge-favor ka-prophecy, yila uNkulunkulu ekenyula wedwa emphakathini noma ebantwini okubona uhluke wedwa. Then ke bese nale favor yokuba ngumprofeti. Now when you speak about a prophet, like i-prophecy, when we speak about i-prophecy is ukuthi you speak on behalf of one another. In other words, you are a spokesperson of God. So uNkulunkulu okwenyulayo akuhlukanisele ukuthi wena ube ngusomlomo kaNkulunkulu. So now akakwenzeke ube usomlomo wakhe ungakafiki kule level ukuthi ube u-friend of God. So you need to be like
very close noNkulunkulu in order for you to be a prophet. Kunabantu abathi bafuna ukuba abaprofeti but only to find ukuthi abakuphushi kakhulu ukuthi babe close noNkulunkulu. So you need ukuthi ube close noNkulunkulu, uzisondeze kuNkulunkulu ngayo yonke indlela, uyilalela ivoice kaNkulunkulu, then ke uzobe soba ngu-spokesperson of God. Do you understand? So now uma besikhuluma ke ngelokhuzana nge-gift of prophecy, ingenye yama-gift angu-9. Ingenye yama-gift angu-9 ama-gift ka-Holy Spirit. So kuwona wonke ama-gift angu-9, then bese bakhona leya ka-prophecy. Leya ka-prophecy ke njengoba ngishilo ngathi ayikho into ongayenza ukuze ukwazi ukuqualifya ukuthola i-gift yaka-prophecy. I-gift yaka-prophecy uyakwazi ukuyicela kuNkulunkulu, and uNkulunkulu akunikeze i-gift yaka-prophecy. So kune-scriptures confirma lokho. Uma bese checka ilokhuzana baseKorinte chapter 14 verse number 1 to 3. Kune-verse laphana elithi earnestly desire. Earnestly wenzeni? Desire. So when we speak about the gift of prophecy, i-gift of prophecy kumele uyilangazelele ukuze ibe activated kuwe. Okay, let me try again. When we speak about i-gift yaka-prophecy, i-gift yaka-prophecy kumele uyilangazelele ukuze ibe activated kuwe. And awugcini ngokuthi uyilangazelele kuphela. You associate yourself, with abantu aba-prophetic. Now, uma ungumprofeti, kubalulekile ukuthi uzi-associate nabantu aba-prophetic ukuze ukwazi ukukhula prophetically. So, i-gift le excuse me, i-gift le uyakwazi ukuyicela kuNkulunkulu, and then futhi nawe bese uyayilangazelela. So you need to desire it. So leli gama desire licishe lifana negama lokuthi uyayikhanukela. So niyayazi inkanuko ukuthi into enjani, into engakwazi ukucontroleka uma bese ifikile. Kufanele kube namandla amaningi uma uzokwazi ukucontrol inkanuko. Same thing applies na kwi-gift yaka-prophecy. Kumele uyilangazelele ngalolu hlobo ukuze ukwazi ukufinyelela kuwe. So kumele udele everything ukuze ukwazi ukufinyelela kwi-gift of prophecy. So if you are not willing ukudela ezinye izinto, kungenzeka ugcina ungafinyelelanga kwi-gift of prophecy. But ukuze ufinyelele kuyona kumele kube khona izinto ozozisusa kuwena. Ngamanye amazwi kunezinto ofuneka uzihlukanisele zona, ngoba la ka-prophecy siyalihlukanisela ivangeli. Do you understand? Siyalihlukanisela ivangeli. Kubalulekile ukuthi uhlukanisele ivangeli ukuze ukwazi operate easily kwi-gift yaka-prophecy. And one thing a very dangerous nge-gift yaka-prophecy, i-gift nanoma eyiphi, i-gift ayipheli even noma wena ngathiwa sowile. Let me try again. Into very dangerous nge-gift yaka-prophecy ayipheli ngisho noma ngathiwa nasewile. So that's why uyawubona umuntu esebhuquza phansi kodwa uthola ukuthi usakwazi operate kwi-gift yaka-spirit, because i-gift ihlala kuwe. Even noma ngathiwa sowisidakwa, udakwa nayo i-gift. Ile nto eyi-challenge nge-gift. Futhi okubalulekile ukuthi wena as umuntu prophetic wenza sure ukuthi uphila impilo holy before God. Kungenzeki uphambanise inyawo la kaKristu. So i-gift of prophecy ke uyayilangazelela, uyayicela kuNkulunkulu, you fast, you pray, you give. Kube nama-sacrifice okwanikela especially kumuntu okumentorisha kwi-gift yaka-prophecy ukuze ukwazi ukukhula. Ngaphandle kwaloko you will struggle entweni zaka-prophecy. Asibambe lapho because of time. Sina i-prophetic class esePine Town. Uma interested kwizifundo zaka-prophecy noma futhi interested kwizifundo zaka-theology, nansi inamba la ngezasi kwi-bio, la kwi-screen, uphinde futhi uyibheke nakwi-bio ukuze ukwazi ukusizakala. God bless you and thank you so much for your time. This is your prophet, uDr. Slindo Madwe. Shalom.